Sanibonani khala maphupho mawukuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho enwabuze kuma comment section manje ake sikhulume ngekati elimnyama. Baningi ababuzile babuza ngenhlobonhlobo zamakati. Ungaphuthuma ku YouTube ukuze nawe uzofica ke amanye ama video achazwe ngokuphelele usubscribe. Ukuphupha ikati elimnyama nje black limnyama yonke indawo. Lokho kusuke kusho ukuthi ke kunomuntu okuvala ngesilwane. Kahle ikati kuthiwa umuntu phupha lisuke libika isilwane ngoba limnyama nje lisabisa kunomuntu ozama ukukuvala ngesilwane. Siyazi sonke ikati elimnyama lithandeki. Akekho umuntu ongathanda ikati elimnyama. Ayikho abalifuyayo hayi cha ukuthi ke basuke bekuthanda ukuthakatha kodwa bengakwenzi. Kanti uma unombuzo ungabuza ku-comment iphupho odinga ukuthi sichazele lona ngizobe sengikwenzela yakhe ivideo ngichaze kabanzi. Lisale kahle.